Ngithi bayethe, bayethe, sithi bayethe, ngithi baye, bayethe, bayethe. Awuthi, awuthi, yosithi haleluya, haleluya, oh haleluya. Yebakekho ongavala, sesithi haleluya, oh haleluya, oh haleluya, oh haleluya. Sithwakekho ongavala, hale, hale, haleluya. Osithi haleluya, osithi haleluya wake, haleluya, haleluya, haleluya. Osithi, osithi, hey, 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 woo. Hallelujah. Hey. Hey. Hallelujah. Esithi halle, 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 halle. Hallelujah. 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 Che. Esithi halle, halle, hallelujah. Hallelujah. Hey, hey, hey. Hey, hallelujah. Check it hard. Set it here. Sithi hallelujah. Oh hallelujah. Oh hallelujah. Sithi hallelujah. Ebakekho. Akekho, akekho, akekho omunye. Halle. Akekho emhlabeni. Ezulwini ake. Oh Jesu. Oh. Hey. Esithi halle, halle, hallelujah, halle. Esithi siyathumisa, sizothumisa. Ese. Hayibo. Sithi halle, halle, hallelujah. Hallelujah, Jesu. Hey, hey. Awusha. Hey! Asithi halle, halle, hallelujah. Hallelujah. Oh hey. Yebo. Asithi halle, halle, hallelujah. Asithi halle, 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 hallelujah, halle, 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 hallelujah, halle, halle. Ayakekho. Oh, come on, CKC, make some noise. Hallelujah. Pa, pa, liphatheka usuli. Usuli pa, pa, uliphatheka usuli. Usuli pa, Liphathe kahle liphathe kahle uJesu walifela amaqhawe. ObuJesu walifela amaqhawe Nkosi hali uJesu walifela amaqhawe Nkosi awusawuse sikesi che. Aus che. ObuJesu walifela amaqhawe Nkosi. uJesu walifela uJesu walifela yebo usuliphathe kahle usuliphathe kahle yabazalwane niliphathe kahle wabazalwane niliphathe kahle ObuJesu walifela usuliphathe kahle uJesu walifela Yesu walifela amaqhawe Nkosi. Yeyalishumaye Uzuliphathe kahle leli vangeli. Are you ready for iphasika, bazalwane? Are you ready for iphasika, CKC? Awutshela umakhelwane uthi thina siphume emnqamlezweni sithethelele izono uJesu namhlanje Sathane uzoyithela inkani. Sithethelele izono uJesu namhlanje Sathane uzoyithela. Haleluya. Sivela lapha phezulu entabeni eVerlem ekhaya khulu. Batshela abazalwane ukuthi abafike 2 hours early ngephasika. Kuba namhlanje bekugcwele. Shuthi ngephasika ayikho indawo yakho wena ufika ngo-10 kuqala ngo-8. So 2 hours early for parking and for your sake. Alibonge igama lenkosi. UNkulunkulu uzobukisa eVerelem. Listen bazalwane, thina siyakhapha nje sisuka la eThekwini. uNkulunkulu iVerelem uyakhela abantu bakhona. So abantu bakhona bazoza bazi ukuthi hayi vele sinamasithi ethu. Uyayibona isiqhelo siyayisa ingqondo. Kanti uNkulunkulu wenze enye into manje. He is doing a new thing. Alibonge igama lenkosi. So sizofika kugcwele kuyinyika nyika into ongayazi. Sishaya ujenge kanje kunzima nokungena esontweni. Imoto zithe ziyale. Be early. Siphume emnqamlezweni sithethelelwe izono uJesu namhlanje Sathane uzoyidela inkani. Siphume emnqamlezweni sithethelelwe izono uJesu namhlanje Sathane uzoyithela. UJesu namhlanje, Sathane uzoyidela inkani. Jesu. Namhlanje Sathane uzoyidela inkani. Yebo, uJesu namhlanje, Sathane uzoyidela inkani. Jesu namhlanje Sathane uzoyidela inkani. Yebo, uJesu namhlanje, uSathane uzoyidela inkani. Jesu namhlanje Sathane uzoyidela inkani. Yebo, uJesu namhlanje, Sathane uzoyidela inkani. Jesu namhlanje Sathane uzoyidela inkani. Yebo, uJesu namhlanje, Sathane uzoyidela inkani. Jesu namhlanje Sathane uzoyidela inkani. Sikhonzi mfana kaJuda bo. Jesu lo. Insimbi ezinye bo. Jesu. uJesu lo wasikhiphe ezonweni. Wasikhiph'e ezonweni, ngiyamthanda ongamukayo. Ezinye. Sikhonzi mfana kaJuda bo. Jesu lo. Insimbi ezinye bo. Jesu. uJesu lo. Ngobusathane wangikhipha ezonweni, Thando. ongamukayo. Ezinye esithi wadla Jesu ke washwe. Sathane. Shweba Sathane. Wadla Jesu. uJesu, uJesu inkosi Yamakhosi. Esithi ayiwe ngonyama unama. Unamandla wengonyama, unamandla, unamandla, unamandla. Ayiwe ngonyama uphakeme, ngonyama uphakeme, uphakeme wengonyama, uphakeme, uphakeme, uphakeme wengonyama, uphakeme, uphakeme wengonyama, uphakeme wengonyama, unamandla ngonyama, unamandla ngonyama, unamandla ngonyama, unamandla. uJesu unamandla, Jesu unamandla yololo wengonyama, unamandla ngonyama, unamandla. uJesu unamandla ngonyama, uphakeme ngonyama, uphakeme ngonyama, uphakeme. Jesu phakeme, Jesu phakeme, uJesu phakeme, uphakeme, uphakeme, ya, wengonyama uphakeme, uphakeme ngonyama, uyabuya, ubusa ngezwi lakho. Ubusa ngezwi lakho bobo. Wengonyama uyabubu. Ubusa ngezwi lakho bo. Ubusa ngezwi lakho. Hayi wengonyama unamandla. Hallelujah. Praise the name of Jesus. Masimdumise bazalwane egameni lika Jesu Christ waseNazaretha. Hallelujah. Hallelujah. Praise the name of Jesus. Ngicela ke silibize leli gama lika Jesu seven times. Yes, Jesus. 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 Hallelujah. Praise the name of Jesus. Malibonge igama lenkosi. Ngiyacela nje kulo mzuzu uba sikhuleke egameni kaJesu Kristu sesiqalisa uhlelo lwethu sikhuleke sonke sivule umlomo wethu simbabaze simdumise lo owafela icala lethu. Baba, siyabonga egameni kaJesu Kristu waseNazaretha ukuba nangalesikhathi wena usenathi, umhlane wakho asoze sawazi. Wena uzifungile ukuthi awusoze wasishiya, awusoze wasilahla, unathi izikhathi zonke. Sithi bayede Nkosi yamakhosi, bayede mafunga ngajingi, bayede wena osukela izitha zethu ebumnyameni, bayede uNkulunkulu wezwi lakhe. Asikaze simbone othembeke njengawe, asikaze simbone onothando njengawe, asikaze simbone obonelela njengawe, obhekelela njengawe, asikaze simbone esisenhlizweni yakhe ngalolu hlobo olungechazeka. Father, we say thank you nasemini yantambama ukuba wena ukhona kule ndawo. We thank you, Father, for this divine appointment. Impilo yethu will never be the same again. Sizipositione kahle, sisendaweni efaneleyo ngesikhathi esifaneleyo. Phakama Nkosi yamakhosi, qhubeka nokuzibonakalisa unguThixo wezwi lakhe, qhubeka nokuba mningi ezimpilweni zethu, qhubeka njalo wena mnini mandla onke nokusiholela odwendweni lokunqoba. Izinhliziyo zethu zinxanele wena, sinxanele ukuzwa ukukhuluma kwakho, sifisa ukwazi izindlela zakho, sifisa ukuzifunda izindlela zakho. Father, we thank you and we appreciate konke okuzoqhubeka kule ndawo nosukwenzile. Sikunikeza udumo lonke kwelinamandla igama lika Jesu Kristu. Amen. Ungashaya izandla nje ubingelele umakhelwane wakho and introduce yourself to your neighbor. Godly introduction. Sahlala phansi, umbuzo umakhelwane wakho, "What is your favorite verse?" Hallelujah. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Ngizozethula bazalwane, ubaba uThabethe, umntwana kaNkulunkulu usindisiwe, ngiyindodana la ekhaya. Amen. Ngokuthunywa nje ubaba noma ngizodlulisa lezi memezelo ebese uhlelo lwethu oluhle siyaliqhuba, siliqale kahle laphayana eVerelem. Ake ngibone nje izandla kade besinabo eVerelem. Hallelujah. Hawu, ibandla lonke belila. Amen. Hallelujah. Sibusekile kakhulu bazalwane. I-identity yethu ikuNkulunkulu, ayikho kubantu. Sikhonjiziwe nje namhlanje ukuthi uNkulunkulu usithanda kangakanani. Uma ngabe lezi zinto zimboleleka kuthina, impilo yethu njalo siyoyivaluisha njengoba emazulwini ivaluisha. Amen. Hallelujah. Ngithanda nje ukubingelela obaba, omama, intombi, obhuti, insizwa kwelihle igama lika Jesu Christu. Ngibingelela abasihola ngendumiso, ngibingelele the ushers, the media egameni lika Jesu Christu. Ngibingelele abanathi online. Silibandla bazalwane, we are the local church kodwa siyaziwa international. Njalo uma ubheka ama comments uyabona ukuthi kunamazwe avelayo. That means we are known internationally. Amen. Alushayela izandla CKC ukuthi iyaziwa international. Hallelujah. Sibingelela ubuholi bebandla nomama bakwabo egameni elihle lenkosi yami uJesu Kristu. Ngibingelele uma nobaba bekhona phakathi kwethu abayisibusise kakhulu embusweni kaNkulunkulu. Sibaphe izandla bazalwane. Amen. Haleluya. Bazalwane, namhlanje ekuseni ngike nje nganenkinga engayona inkinga. Bengikade ngibheka nje the word "beautiful". Hey, ngiyagooglisha ku Google, angitholi lutho, ngivula i-Oxford Dictionary, angitholi lutho nakhona. Kodwa ngithe uma ngabe ngibuka uMamthabethe, then ngase ngiyayithola the full meaning egama lithi "beautiful". Hallelujah. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Ngiyambingelela naba egameni lika Jesu. Amen. Ngizocela nje ukuthi ngingene lana ezimemezelweni zethu ezimi ngalolu hlobo. Indlela yethu yokukhonza imi kanje: every Sunday siyahlangana eVerelem, siyaqala ngo 7 o'clock, umkhuleko wethu uyaqala ngo 8 o'clock, i-worship team iyathatha, ebese kuthi ngo 8:30 kuqale uhlelo lwethu eVerelem. Kuyikhaya lethu elikhulu, baba kaDeshe ethi indawo yethu, asirenteli leya. Singagida nje kuze kuse, singenza yonke into, akunama limitation, ama limitation ithina esingayizibeka wona. Amen. Ebese kuthi la eThekwini njalo ngo 12:30 inkonzo iyaqala, okusho ukuthi manje izinto sezishintshile, sesiqala lapha eVerelem ngo 7 o'clock, ebese kuthi ngo 12:30 ebese siza la eThekwini. Esinye isimemezelo, umkhuleko ukhona ngolwesibili ngo 5:30 khona la eThekwini. Ngolesithathu kuzoba khona izifundo zama cell group, kodwa ama leaders kuphela ama cell group azodingakala ngolesithathu ngo 5:30. Ama leaders ama cell group kuyacelwa ukuthi ahlangane ngo 5:30 ngolesithathu. Then mase kuthi ngolesine kuya kulesihlanu ngo 5:30 kuzoba khona ama home cell, ama cell group teaching, ibandla lonke lapho lizobe livulelekile. Ngiyathemba kuyazwakala, bazalwane. Ngolesithathu ama leaders wonke, bese kuthi ngolesine kuya kulesihlanu kuzoba nama cell group teaching, ibandla lonke livulelekile. Amen. Izixoliso zivulekile ukuthi zingabikwa between Monday and 5 lingakashayi ihora lesithupha, before 6 p.m. Amen. Kuyacela loba ngamalunga ebandla kuba baqinisekise ukuthi bagcwalise amafomu. Uma ungakaligcinisi ifomu lakho, kuyakhomba ukuthi awukabi yilunga lebandla elipheleleyo. Kubazalwana sebagcwalisile ama membership form, uma ungakasifaki isithombe sakhe, uyefana nomuntu ongakaligcwalisi iform. Liyophelela uma ngabe usufake isithombe sakho. Amen. Bazalwane, inkonzo yePhasika izoba khona ngomhla ka18 kuya mhla ka20 April eVerelem. Hallelujah. Praise the name of Jesus. Bengilindele lokho, bazalwane. Are there any ladies in the house? Akhona ama lady endlini kaThixo? Hayi, anginizwa, bazalwane, niyangirobha. Hayi, bazalwane. Are there any ladies in the house? That's better. Ladies. Awuthinte ilady, umtshele ukuthi something is coming. Something is coming. Okay, bazalwane. Ngomhla ka10 May kuzoba khona inkonzo yama ladies, i high tea. Kubhalwe ukuthi lana "Head and Heels", izobe iseVerelem ekhayeni lethu. Hallelujah. Ah. Right. EVerelem, bazalwane, sizoba nenkonzo yevuselelo kusukela ngomhla ka3 kuya kumhla ka15 June. IJesus Save Revival. Kuyoba khona ama open airs. Kuyongena imizi ngemizi, sihamba si distribute ama flyers. Hallelujah. Are you excited, bazalwane, ukuthi zawungena lapha eVerelem? Sizawuyishintsha iVerulam. IVerulam will never be the same again. Hallelujah. Praise the name of Jesus. Ngingakangeni nje kwabaxolisileyo, kunekhadi la ebekade ngifisa ukuthi ngilifunde. Ngizolifunda njengoba libhaliwe. Lithi, "Dear CKC, we wanted to take a moment to express our heartfelt gratitude for your presence and support. Your prayers during our time of bereavement have been the source of immense comfort of our family." From umndeni wakaNyoka. Amen. Right, ngicela ukuvala, abazalwane, ngalabo abaxolisile. Uxolisile umndeni wakaphakathi okwi leadership. Waxolisa umndeni wakaBiyela, waxolisa ubaba uNdibele okwi leadership, waxolisa uSister Zonqoba phakathi ku media, uSister Siphesihle Ndebele ku media. Ubrother unamandla phakathi waka media, uNomfundo Mabasi iworshipper, kanye noZimbili Tshekela the usher. Amen. Hallelujah. Senkonzweni yomnikelo, bazalwane, la sijahe khona, sijahe ezwini lenkosi. Ngizocela nje obaba beze ngaphambili. Sisazoya emnikelweni egameni lika Jesu Kristu. Amen. Bazalwane, sizothi mangabe siqeda nje ukushaya lemnikelo, then siyobe sesiyaphinda siyabuya sizokwenza umnikelo we Passover conference. Hallelujah. Izitsha eziphakamayo, ubaba uNxumalo, ubaba uKunene, sizofaka khona ama tithes and offering kanye nama pledges esiwenzile eVerulam, i-building yaseVerulam. Sifaka nje lonke uhlolo lomnikelo kulezitsha eziphakamile, ebese kuthi lezi eziphakamayo, izitsha zothando, sayinqubela thina ukuthi sizobusisa abazali bethu. Amen. Ngizocela nje i-worship team ize ngaphambili ngisakhuleka egameni likaJesu Kristu. Ama-usher isazosinikeza i-direction size sizowunikela. Haleluya. Baba wethu othandekayo onguyise wenkosi uJesu Kristu, njalo uma sendlini kaThixo sizokukhonza ngeminikelo, asiboni wena uthatha kuthina, kepha sibona wena uvulela thina umnyango wokuthi ubonelele, ubhekelele izidingo zethu. Baba, siyabonga ukuthi thina sambulelekile lemfihlo engumnikelo okunguyo esilanda ngazo zonke izidingo zethu. Njalo uma ngabe sitshala endlini kaThixo, wena uyaqinisekisa kuba uyabonelela, ubonelele izidingo zethu. Makube kuwe udumo kwelihle igama likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Thina sinethezekile esandleni senkosi uJesu. Thina sinethezekile esandleni. Thina esandleni. Thina sinethezekile esandleni senkosi. Sithi woza, woza kuJesu, kuJesu zothola ukuthula impilo yakho never. Sithi woza, woza kuJesu, kuJesu zothola ukuthula impilo yakho. Thina sinethezekile esandleni. KuJesu, kuJesu sothola ukuthula. Impilo yakho will never. Sithi woza, woza kuJesu, kuJesu sothola ukuthula. Impilo yakho never. Sithi woza, woza kuJesu, kuJesu sothola ukuthula. Impilo yakho. Uma ngibiza uJesu, uma ngikhala kuye, uma ngimemeza, noma ngikhala kuye, noma sengihamba mina, noma ngihambe esigodini sokufa, angesabi lutho. Hey. Ithi noma sengihamba mina, noma ngihambe esigodini sokufa, angesabi lutho. Ithi noma sengihamba mina, ngihambe esigodini, angesabi lutho. Sithi noma sengihamba mina, ngihambe esigodini sokufa, angesabi lutho. Uthina sinethezekile esandleni seNkosi. Awusho, awusho, uthina sinethezekile esandleni seNkosi. Awuphinde futhi, uthina, thina esandleni seNkosi, uthina, thina esandleni seNkosi uJesu. Praise the Lord. Asibonge Baba omuhle, siyabonga i-privilege, honor that we have, Nkosi yethu, ukunikela kuNkulunkulu ongaswele lutho. Baba onamandla wonke, iBhayibheli lithi you have no need. Man cannot supply any of your needs. Sinikela ngoba thina sibantu, Nkosi, sineyidingo. It's only a seed, Baba onamandla onke, ekwazi ukuletha, Nkosi, isivuno. We declare and announce, Nkosi yethu, a great harvest in our homes, Baba onamandla wonke, and we declare peace in our city. We declare jobs everywhere in our country. In the name of Jesus, none shall be unemployed in the house of God. And we thank you that every business that is here is going to thrive because of the seeds on the ground. We declare and announce it now, even in the face of the enemy, because you are the God osetha itafula phambi kwethu nasebusweni bezitha zethu. We give you glory, we give you honor in Jesus' mighty name. Amen. Praise the Lord. Praise God. Asishayele uNkulunkulu izandla. Amen.